Yazi Mapex mnganami, bengazi ukuthi umubi. Kodwa yabo into ngakamaqhuzu evela kubeka obala ububi bakho. Yoka mfuthu. Futhi wena awushongo ukuthi ayekho umuntu ozoshaya wena ngihamba nawe. Futhi ayekho umuntu ozoshaya mina uhamba nami. Pho kwenzeka kanjani ukuthi lo mjito engishaya kabuhlungu kanje wena ukhona? Ah. Iweshaya impama lo bhuti lo ya. Yazi ukushaya kuhlungu yami inhliziyo. Ngikholwe mata ngizwile le mpama leya. Lapha sishawe sobabili sangenza lutho. Ngiphendula. Mungidlela ubungiphenduli sami. Ambamba noma umbamba sisi wami mfethu. Ngasho ukuthi uyabambeka. Sazoxoxa. Eh. Akuyena umaqhuzu loya. Ayi nange shintsha indlela uza la impela. Hey matapoti aka. Yebo. Kho. Usibara. Sibara awuphume sibara ngibonile ngena la endlini sibara. Sibara. Awuphume sibara ngibonile ngena la endlini. Noma ngikhahlele umnyango wakho bese ngingena ngiyakubhonya la. Hayi khuleka sibari ngikholwa. Phuma phela sibara sikhuluma awu. Hayi sibari engathi singakhuluma khona kunje ungalapho ngingala. Phela wena sibari unesandla esisheshayo. Hayi khuleka sibara ngeke ngishaye khuleka khuleka. Hayi sibari ngifuna ukukhuleka. Awu sibari ngathi ngithi ngathi ngiphethe ngisho no-Coca-Cola la sibari ngifuna sishaye wona nje bese siba nodlwano ndlebe sibari wami hawu. Hayi sibari khuleka wena shaya amaglasi akho lapho mina ngizophuza amaswambi. Hayi hey sibari ngathi ngathi uzongicika ke manje. Ngaphambi kokuba ngicike ngicela uthathe lo mcondo yakho leyo uze la sibari manje. Hayi okay sibari semisa ukuthi ngeke ngibeke isandla. Ngeke sibari ngeke ngeke. Ngeke buka ngeke. Okay. Izolo sibala ngisehlukane ngalasekhaya. Uhlukanile na? Ngizamile sibari wathi uyasangana ngenza kanje. Ayi kwakubhekeke lokho. Angathi kuzomele ngizame ukukhuluma naye ngezandla mhlawumbe uzongizwa. Hayi sibari ngase ngikuphasise-ke mina lokho. Ngoba intombazane uma eyishayo ngathi ubhebhezela even more ukuthi ihlanye ngomfana. Hayi sibara. Kungayiphi isolution phela mina. Vele lento yenu angiyiphasisi mina noma ngiqhubeke ngikhulume nawe ngezandla. Hayi cha sibari, khuleka ngizoyixazulula mina le nkinga. Ngiyathanda lawo mazwi sibara. Khuleka sibari. Kodwa sibara uzodinga izinto eziwu-3 zokuthi ubambane ngalasekhaya sibara. Iziphi lezo sibari? Isibari allowance ka-10 rand. Bese hambisana nasamdiki ekhala kahle yabo. Bese uyaxolisa ubaba ngalasekhaya. Eh, ngiyaxolisa sibari. Hayi. Funa usuku uzoguqa la uthi ngiyaxolisa maqhuzu. Sukuma. Sukuma. Bese uphakamisa izandla. Bese ushona phansi njengamashayeli mithandazo. Awusibari. Sibara, sibara kunuka.